Ungiselani mama kwalela. Ngenxa yomona. Yini wayikweletana? Umona wani? Engangikweleti lutho. Mana-ke ngifuna ukuzwalela lo mona. Umona wani mamncane? Umona wani? Angiboni ukuthi ngisawukhona ukuchaza ngcono ungiphanishe mntanami ongenani. Ngiphanishe kanjani? Ngingakazi ngifuna ukuqalela nokukhuluma into engazuyiphethe ngoba mina ngifuna ukuzwa yonke into. Ngiyaxolisa mntanami, akukho engizokuchaza. No, ungajaheli ukuxolisa. Kulithatha lethuba kubingelele mbukeli weBlack Life TV kwisiqephu sesithi sikhipha izimfihlo with myself uMlangeni uMagasela. Akunosiso sibhalelile-ke bafethu, ake simnikeze ithuba nendlebe size ukuthi ufisa simsize ngani thina as-Black Life TV. Sawubona mami unjani? Siyaphila sisi, singeza nina njani? Ngiyaphila. Ngicela ungitshela nje sando sami ukuthi uqhamuka ngaphi and ufisa sikusize ngani. Before then ngicela ubingelele umbukeli. Okay, ngizoqala ngibingelele bonke ababukeli abangibukayo njengamanje, ngisimase ngibingelela nabaka Black Life labenginabo njengala. Yebo sis. Mina ngokuqhamuka kwami indawo engiqhamukela kwengiqhamuka ngapha ePitori. Okay. Like Pretoria? Yeah. Okay, cool. Njengoba ngize lapha ngizocela abaka Black Life ukuthi ngicela bengilekelele bengisize. Kunento engizofuna ukuzoyigonyuluka, kunemfihlo engifuna ukuzoyigonyuluka. Manje iyangidla ngaphakathi lokho ngihleli nayo nje impela nayo ngaphakathi. Even ngisho ebusuku mangilala lento iyangidla ngaphakathi. Manje ngizocela la ka Black Life ukuthi ngicela ningisizeni kule nkinga engibhekene nayo. Le nkinga le base ngiyiqala kahle kwaba kanje. Ngenxa yesimo somona nezinto eziningi esezenzakalayo esikhathini samanje ngake ngenza into engalungile. Ukwenza kwami lento engalungile ngenze ekuthenini ngibulale. Ukubulala kwami nganami ngangiphoqelela nawo ukuhlohla nayo inhliziyo ukuthi angiyenze lento ngoba phela noSathane naye mayisephila ngaphakathi kuwena ngeke uzumvimbi. Hayi ngahlangana-ke nosisi engahlangana naye-ke ukuthi simbulale lo munye usisi wethu-ke. Samdlisa amabhodlela ukuthi simbulale. Wamdlisa amabhodlela like bottles kanjani? Yebo sawagaya. Amaglasi Sawagaya impela sawagaya impela sinosisi wethu. Sawagayisisa nje impela nje sawagayisisa sase simdlisa wona samhlanganisela nawo nokudla. Okay. Kodwa impela into esayenza ikhona. Yeah, okay. Kodwa phela ngeke uze ukuvimbe mase kufikile umona nanoSathane ngeke uze ukuvimbe ngoba indlela nje ayiphila ngayo nami kwangilethele ekuthenini ngize ngcine umuntu oseba nomona yabo nje ngaze kwangiphoqa ukuthi ngenze into ekanje. Umona wayomdlela umona vele? Mina ngiyibona nje mina empilweni yami kimi kungalungi. Kodwa kuyena kulunga. Ngase ngathi lo ngoba vele nezingane zakhe ezakhe ingane nazo zi-right. Manje lezi ezami lokhu zibukelela la ukubona phela kumnandi yonke into sase ngihlangana nolosisi-ke lo ngathi asenze into kanje ukuze phela kuzophetha kanje. Ngalendlela kwaphetha ngayo manje nginokuyisola. Nokuyisola nje kakhulu ukuthi ngangilivumelelana idemoni ukuthi lingihlale ngaphakathi. Manje ufisa sikusize ngani thina ubalo ufuna ukuconfessa kuyena? Engifuna ukuconfessa kuyena ngifuna ukuconfessa kwingane yakhe enye endala usisi ukuze naye izokwazi ukutshela ezinye izingane ngoba sengisaba ngisho nokuyibheka nje baleni ngisabe ivuke lento le mangibabuka engayenzayo. Hayi Ntomba ngeke nginikeze ithuba wenze lokho ufuna ukukwenza yabo. Mina ngila ukweseka nokuthi ngi-advise ukuthi kubalekile ukhipha iqiniso ukuze ungafi yabo. Usala izinto uphinde ubuye kuthiwa abuye uzolungisa. Vele ilungisa usaphila engasaleli umuntu. Ayithi nabo abantwana? Yebo nginabo abantwana. Senzeni kanjalo-ke sithanda. Bukelo Black Life TV sizochaza udaba lakhe. Ngicela simnikeze ithuba bandla khulume nazo izingane zasisilo abavele bamfaka inyawo babona ukuthi hey baleke ngempela ukuthi adabula amafu bona baqhubeke badle andlavana. So angalesi sikhathi ngicabanga ukuthi simfonele nje undodakazi noma whoever somtholo ozalwa uyena lo sisi ongasekho. Asenzeni kanjalo bafethu. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Hello? Yebo sawona sisi unjani? Ngiyaphila nami ukhuluma noMlangeni Magasela from Black Life TV. Ngikhuluma ngikuhlelo olubizwa ukuthi sikhipha imfihlo.
Ngisacela bandla ungibambela kancane ifoni nasesikhathi khona usiso seduze kwami ofisa ukukhuluma nawe mami. Okay, sis. Hello. Yebo, Yebo mshana, mntanami uyaphila? ngiyaphila. Ngiyaphila mina ukhulu wakho mamncane. Oh, okay, mamncane. Yebo ngithi nje ngizokutshela ngizoconfess ukuthi yimina engabulala uma wakho ngamdlisa amabhodlela. Ngithi ngizocela nje ukuxola umntanami ungixolele. Uyadlala ngithi ma? Ngiqinisile ngicela nje ungithethelele. Ngeke ukwenze lokho wena. Ngeke ukwenze lokho. Uthanda uyadlala. Ngiyaxolisa mntanami ngicela Mana ungithethelele. uma wamdlisa ini? Angithinde wamdlisa ini? Amabhodlela mntanami. Yibo imhlela yami. Umdliselani mama amabhodlela? Ngenxa yomona. Yini wayikweletana? Umona wani? Engangikweleti Umona wani? lutho. Mana-ke ngifuna ukuzwa leli lomona. Umona wani mamncane? Umona wani? Angiboni ukuthi ngisawukhona ukuchaza ngcono ungiphanishe mntanami ongenani. Ngiphanishe kanjani? Ngingakazi ngifuna ukuzwa uqalela nokukhuluma into ingase uyiphethe ngoba mina ngifuna ukuzwa yonke into. Ngiyaxolisa mntanami, akukho engizokuchaza. No, ngiyaxolisa. ungajaheli ukuxolisa. Ngifuna ukuchaza yonke into ukuthi kwenzakalani. Uzofike kulomona wakho, uzofike kubulaleni, wakade kusukaphi, kwenzakalani, yini le ngakayebone ngayo, uzumonazele kuze uma wayikuthanda, uyikhozile ncane, uyikhozile. Ngiyaxolisa mntanami, thethelele Nkosi yami. Ngiyaxolisa. No, mina ngiyakuzwa ukuxolisa ngoba angithile ngisho ukuthi ngiyakuzoxolisa. Ngifuna ukuchaza ukuthi uma wayikwenzeni ncane, ngifuna ukuchaze lapho ukuthi wayikwenzeni, uzofike entweni enkulu kangaka yokuthi umbulala. Akusezoxolisa ngingazizwanga ukuthi uma ubulalela lo kubona kwakho ukwani yini le ngaka ngoba ngikhumbula kahle ukuthi uma wayihlezi nawe always, uma wayihlezi ekusuppose kuyo yonke into. Ngikhumbula nje even shula hayibo kanti njani emhlabeni ngicela uchaze. Phele wona, kodwa nje ngicela uxolo. Ncane namanje ufuna ukusho ukuthi kwakwenzakaleni ubona wani le ukuthi uma wayiphila kahle ileyo nto kahle ukuthi wayiphila kahle. Shuthi uyathakatha phela. Hayi shuthi uyathakatha ngicela ukutshela uyathakatha and yazini angisafuna ukukhuluma nawe ngoba ngiyabona ukuthi ayikho lento yakho ayikho. Hawe ma ngiyakusaba ncane. Bye. Hawe ma ngiyakusaba. Ngifisa ngisho ukubona wena. Yo, uzizwa kanjani? Akithi Uzizwa kanjani? mina khona ngizizwa ngingaphathekile kahle, kubuhlungu kodwa ngokugonyuluka kwami nje ngizizwa nginokuphola enhlizweni yami. Makumele ngiyithwale izono zami ngizoyithwala. Kulokho engakwenzayo. Yeah. Yebo. Khona kubuhlungu, angazi ngizobabheka kanjani. Kubuhlungu okungenani ukubabheka kwami ngcono ngivele ngejele. Yeah, vele. Because this is a murder case. Nabulala. Egameni lomona nje mfethu ungaze ukhiphe isidumbu. Akukho okunye. Umona ungicika ngalokho-ke ukuthi awucabangisi ngomqondo, ucabangisa ngenhliziyo. Ingqondo ivele ingabisakwazi ukubona ukuthi lento irongi, ivele ikuvala ingqondo nje indaba yomona, ngazi usindaba. Uyacabanga ukuthi nje eminyakeni yakho usuyohlala ejele for ukubulala nakhona ukubulala ngenxa kamona. Ayikho enze njani, angilithwale manje ngilithwala. Kona kubuhlungu nakho nje ukuhlomekiswa nje nangabangani nalo muntu enganginaye ngoba yena belokho ethi sifihle kodwa ngiyabona ukuthi iyangidla yena kanankinga yini. Mbukelo Black Life TV isifundo lesi bafethu. I feel like kubalekile ukuthi ngikusho lokho mina nje umbono wami. Umona awuyona into enhle and umona unomqondo omubi. Awugcini ngokuhlala kuwena kuphela. Unendlela ukuthi uyiveze, uyabo? And wena ngoba usuke unganakile usukusuvala ingqondo ucathi akubonakali. So pay attention. If you feel ukuthi yena ngathi into oyibona iyinhle, ngathi wena ungasho into negative phezukwayo, you must know ukuthi ngeke usuyeweni because uzogcina ukhipha isidumbu. Imagine isidumbu for umona ngokuthi wena kuhambi kahle. Asibonane bafethu, siphinde sibonane kwenye episode elandelayo. Mina Mlangeni Magasela ngiyanithanda. Niqhubeke nibukele iBlack Life TV and support us. Thank you so much.